TV nabo bonke abavela ku TV siyabingelela abazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngibingelele nendodakazi yami. Hallelujah. Ngokukhethekile. Ngicela libandla lonke nje bazalwane lishaya izandla ezinkulu egameni lika Jesu. Sisinomzamo. Shayela izandla. Hallelujah. Sekuyashisa bazalwane, sekuyashisa. Utshela umakhelwane sekuyashisa. Uma ngakuzwa thani sekushushu. Sihanjelwe bangcwele, sihanjelwe ngabantu abavela kubo TV. Hallelujah. Sihanjelwe kakhulu. Hallelujah. Nawe my scars, my testimony omncinyana. Hallelujah. Awusho kakhulu nje ithi ke wena my testimony. Uma ngithi mne my scars uthi wena my testimony. My scars. My scars. Sihanjelwe kubazalwane phakathi kwethu siyezwini bazalwane. Phakathi kwethu bazalwane kunomprofeti kaNkulunkulu. Hallelujah. Uyaziwa umhlaba wonke. Hallelujah. Uqalela pha Wafoma is a founder of a diary of called women. Hallelujah. Unombono naye. Hallelujah. Egameni lika Jesu waphinde futhi waba nombono phezu kombono. Hallelujah. Egameni lika Jesu waba yifounder futhi yesimangaliso of God. Hallelujah. Miracles outreach. Hallelujah. Hallelujah. Uyaziwa ke bazalwane kakhulu. Nami nje ngisuka le eSwatini. Hallelujah. Ngayezwa ngaye ngingakefiki la. Hallelujah. Egameni lika Jesu uhambe kakhulu nompostoli uJobe, the late umpostoli uJobe. Hallelujah. Egameni lika Jesu. Ngivumeleni bazalwane siphakame sonke egameni lika Jesu. Ngimukele noma ke esemukele umprofeti. Hallelujah. Umprofeti Kanyo Faith. Hallelujah. Legameni lika Jesu shaya izandla ezinkulu aseza ngaphambili. Shaya izandla, shaya izandla. Shaya izandla zafika kule ndawo. Shaya izandla. Hallelujah. Shutamaya. Oh Jesus. Shana masatala. Lipresekela busataya. Jesus. Hila busataya. Hallelujah. Nani zila kokulugulo. Shula busataya. Jesus. Tulisa yonke imisindo elethwe isithu sathane. Siyayithulisa ngegama lika Jesu. Hallelujah. Shana masataya. Oh Jesus. Lipresekeya. Hallelujah. Hela busataya. Jesus. Shula maya. Kelebo sataya. Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Shimakamo osaya. Enrikaka yandra sode husamaya taya. Enrakuta na hayenro sakamaya no usitamaya. Fill this place with your glory. Fill this place with your glory. We ask, we pray. Elugcwalise le ndawo ngenkazimulo. Moya oyingcwele. Ushama mama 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 mama. Eh mama, eh mama, eh mama. Open heavens. Open heavens. Open heavens. Wavula amazulu. Vula amazulu. Wavula amazulu moya ingcwele. Wavula amazulu. Ilethi imvula kamoya oyingcwele.
Eshimra Katamo, Kutosina Asaya. Holy, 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 Ungwele, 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 Jesu, Ungwele, Kosia Makosi, Ungwele, Shumela Lgachese, Ungwele, Kanyasi Omusa, Ungwele, Mlilo Kotulayo, Ungwele, Mlilo Kotulayo, Ungwele, uyababazela uyakhazimula amusha ungwele Your glory, your glory, your glory, your glory. Hey! Azimulo yakho, ukawuli bakho, akawuli bakho. Your glory, your glory, your glory, your glory, your glory. Mama, Shikapaka, mama, Sishona makerubim, Sishona masaraf, Situngwele, Wele, Wele, Mhlawumbe masingaba ngeenyawo sonke nje isikhashana. Angazi ngizoyenza kanjani lento kodwa ngiyenze. Ungcwele singena emasangweni okuphakamisa udumo sithi ungcwele singena emasangweni siphakamisa udumo sithi ungcwele singena emasangweni siphakamisa udumo sithi ungcwele ungcwele singena emasangweni siphakamisa udumo sithi ungcwele wedwa. You do not share your glory. You do not share your glory. You are holy. Your throne alone, Ushama Mama, stands above every other throne. Eshaka, Ekashaka, Ekashaka. Oh. Siyangena masangweni sithi ungcwele ishima hani isi hidakasata. This is the generation that you are raising in the last days. It
ithi moya oyingcwele ithi moya oyingcwele ithina ithi laba esithenjwe ngamandla sathenjwa ngenkazimulo sathenjwa ngomlilo sathenjwa ngomlilo sithenjwe ngomlilo sithenjwe ngomlilo Hey, bazalwane, God is here. God is here. Nangu uThixo agcwalisa lendlu. Nangu uNkulunkulu egcwalisa le hall. Shama yando ato utakata mayasa. Yeah. Na inkazimulo igcwala lendlu nangumlilo ugcwala lendlu we wanna go through transition we wanna ascend we wanna go through transition shift us to another dimension oh God Sathandi lasihleli khona start usiphakamisele usondeze eduze nawe hawu moya oyingcwele singahlala phansi I hear the Lord saying come up hither come up izwi uNkulunkulu ethi shiyeni into zenu ezinisindayo izani kimi there is a dimension that I have prepared for you uthi umoya ingcwele yebo ukurelaxa la uhleli khona uthi I've got something better that I have prepared for you uthi come up hither come up uthi moya ingcwele shift ngivumele ngikudonse ngikubeke kwenye level yamandla ngikubeke kwenye level yomlilo ngikubeke kwenye level yenkazimulo uthi khona okungcono khona kule level engikuyo mina nginguThixo uthi woza nawe musukusala I've got a chapter that I want to write with you got a chapter that I want to write with you utazongena magabati kube ngathi kuliwa nawe kanti ngikususa kwi-comfort zone I'm shifting you to another level allow me to be very prophetic today shifting you to another level nomzamo ngiqhubeka ngenze lento othengiyenze ngiyabonga inkinga with the office le prophecy ngcono ngami ngoba yaba ngalalanga izolo mina bese nginikeziwe into efanele mangcela ufuna ukisho there's something happening in the spiritual realm uthi mangcela kunabantu abasebehlale kakhulu kuma levels bebeku uthi ngosikazi my testimony uthi I want to usher them to greater levels Tumangcele kunabantu lana ngicela khanyo ubabambe inyawo zakamoya lamasana
My son, I prophesy speed. I have released the grace of speed. Speed, speed. Ichubane, Ichubane, Ichubane. I don't think I will stand long here. Ichubane. Oh, uti ichubane elifana nelika Elijah, an old man. Lithi iBhayibheli, when the grace was upon him, wathatha the metal, ingubo wayishutha ebhandeni, wayisongela ebhandeni, wangahlukana nemetal. Because when you run, awukhohlwa ukuthi ubani. Ngisazobingelela kahle ngivumelani ngisho lento. Awukhohlwa ukuthi ubani. When you run, make sure you do not forget who you are. Uthi inkinga eyenzakele kulesi zukulwane esilimazile ivangeli ukuthi when I gave them metals, they ran. Bagijima baze bathi run ahead of the metals. Bashiya izinto abayimbathiswa umoya engcwele. Hula, hula, hula. Bashiya izinto abayinikwa uThixo. Bayiqambela ama-titles abo, bagijima nama-titles abo. Bashiya imehle yobungcwele. Bashiya imehle yokuhamba noThixo. Yenkazimulo, ingubo yenkazimulo eyenza ukuthi uma umphambi ngabantu uhluke kubo bonke. Bathi sebethandazile abanye make yabanjwa uwe Mike ungasho namagama amathathu abese yavuleka amazulu. Seyavuleka amazulu. Ungcwele, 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 ungcwele. When I went to Shakata Nibandra Sata. Abingelela zonke inceku ikaNkulunkulu ekhona kule ndawo. Ngiyangithobisa ukuma phambi kwenu nabanye asebengasekho umoya engcwele. uNkulunkulu angigcine, uNkulunkulu angifihle. Akukho mnandi ensimini, but laba abahlala noNkulunkulu, those will survive. Bible says abayobekezela uze kube sekupheleni bayokwenza njani bazalwane? Bayosindiswa, which means sithi sindisiwe manje, but kahle kahle insindisi izofika lapha ekugcineni. Uma ses-account sesihlukaniswa ngokwemisebenzi yethu, kuthiwa wena usebenza ngakahle, shona le uthi uyafika athi uJesu angikwazi menzi wokubi. Hayi bangibasukumisa ilishosha, hayi angikwazi, ngashumayela, hayi angikwazi, shona le. Bese yathi bonke abayobekezela usho ukuthi uhambo noNkulunkulu ligcwele inhlungu. Hambo noNkulunkulu lugcwele inhlungu. Bese uza uJeremiah ethi wangiyenga ngayengeka, athi unamandla kunami, athi sengithi angisafuni ukukhuluma, kodwa kunjengomlilo uvalelwe enhlizweni ugijime mathanjweni onke. Uthi I can't shut up. Uthi sebengithuka abahlobo bami bethi uyenzani lento uyaphapha. Uthi kodwa I can't sleep at night. Kunabantu bazalwana abangalala ebusuku ngenxa yento uNkulunkulu ayibeke kubona. Balala ebusuku, abanye balala wena udla inyama, balale ngemfini abayicoshile, bavuke kusasa baphafe babe bahle, baphume bebahle namasudu namakhosikazi abo uyitshela ukuthi kuhle ekhaya, kanti balindwe imfino yangalapha ngasemfuleni wangakubo. Ushama ngwele
Abulisa. Yabulisa ithandwa zami zonke ikhona la. Abanye kade ngabagcina. Ubhuti nosisi ngiyabingelela. uNkulunkulu makangigcine. Indlu yonke ithi amen. Ngiyacela mamdlamini ungahlala lapha neBhayibheli lakho ngifundele nje dadewethu omncane. Unana Maya. Kuze ngizifihle kuwe wena liga ye sonjalo nje ithi kuze ngizifihle ngisazi ukuba mude sengizoba mfishane. Ngiyacabanga ukuthi ngisalelo 30 minutes. Ngibolika Yesu elahlatshwa phangweni Yesu Jesu lidwala lapha I want to be short. Gijime engifuna silifunde kahle siswa Joel 2 kodwa siqale lapha uFirst Kings chapter 18 verse 46. Phakade akekho sozabikho fana naye ofana naye cela ufunde siswa akekho sozabikho ongcwele njengofana naye. Uyazi indumiso yini bazalwane? It's a personal dialogue. Indaba yeyithandana ezu2 zinikana uthando uthi I love you, I love you. Ukubone uma ukhuluma nomyeni wakho uzuncume wedwa ungazuncumeni nixoxe into zenu. Ngiyazi angikashadi ngizofika na one day senibhekene emehlweni usulokhu ukhomba phansi ungazukhombani engathi awumazi kanti kade nazana. Akekho munye osozabikho ofana naye ofana
umndana wakho akekho munye akasoza bikho ofana nawe ofana Jesus. noma sengafa ngashadanga kodwa ngiyakwazi ukuthandwa mina akwazi mina ukuthanda ofana nawe amazi umuntu angazwani nokuhlala noNkulunkulu uthi inkinga yakhe kephi hey imnandi le yanto uhlala ngelinye ilanga ungabona ukuthi ilanga seliphumile eminyango ukhathazeka ukuthi sengizophuma la sengiyabonana neyinkinga zabantu akekho munye awusoza bikho ofana na Salamaya hu asiyanezweni akekho munye akekho soza bikho hey ofana nawe mina ngizondwa abantu ngareject kodwa mangene altare ngizwe ngephimbo elincane lithi I love you my daughter bazalwane uyakwazi sithandwa sami bakushiye bayitshela ukuthi uma bekubona next time uyobuphelelwe kanti abazi ukuthi kunendawo ohlala kuyona awufakwa i-makeup yenyama lapha ufakwa yakamoya ifridge li-empty ubonakala umuhle but wazi waglowa bo kanti abazi ukuthi inendawo ohlala kuyona niyazi ukuthi abantu abathwele abakhothwa zinyoka baneglow yabo uvela ubone engathi nje bayanyanyeka babhekeki uba neglow yendawo ohlala kuyona angazi ukuthi ile batshatha sibabona ukuthi bathwele sibabona bengakakhulumi ngoba bangena neglow esingayazi uyibona indoda ingathi ifaka iCairo uyibuze ngathi ushiswa iCairo kanti ushiswa ilamambana ahlala nayo ushiswa imermaid yamthosa ebese kuba khona imambana njengo KHANYO Ramasha Jesus. izinto eyiglow kwasezulwini abana nje bengifaka imakeup namhlanje angazi nginesikhathi esinganani ngingayifaki ngithi uma ngishutha athi umuntu ufake yiphi foundation hayi ngithi capital letter JESUS uyigade sengizogoduka njalo uyigade indawo ohlala kuyona izokunika iglow yakhona unginika iglow yakhona which means uma udlala abafana uneglow yakhona ubona sithule sihleka nawe kanti siyakubona ukuthi uklowa okwasesonweni ayibo indla yithi amen sikuhlekele phela ngoba siyakuthanda sizothini mntakabawo ngoba kade sikushumayeza kodwa siyakubona ukuthi uyaglowa kodwa yikho yinhle le glow yakho ayibo hallelujah akekho munye wena uphisa usebafanele omunye ushe intombini thina sisho kuJesu soza bikho ofana nawe ofana nawe shonga mawufuna ukunderstanda lento yeglow abobiza idevil worship ulibuza uthi indaba ungangibheki uma ngibuka wena ngoba uma uneglow yokuhlala noThixo abakubheke emehlweni mbuze uzokutshela athi uneglow ehlukile iyangichopha ayinginiki ithuba ayingenzi angikwazi ukubheka ngoba ufana nale ndoda ohlala nayo ufana noJesu funda sithando sami kodwa
namhlanje ngithunyiwe kuthiwa ngizothi Elijah's speed bese ngiyangithuma ngimiswe njenge midwife namhlanje ngizobamba inyawo zenza kamoya ngigijima ngiba gijima ngizoyibamba ngimla ngizoyibamba ngigijima noma amadolo esengathi agugile. Elijah wayeko 70 something mangaqamba manga my bishop mama wayeko 70 something kodwa uma sekwehle umbiko ophuthumayo but there is a season that is coming mase kuthiwa kuvalwe isizini kungena isizini entsha angizwe kahle because I'm very prophetic namhlanje so walk with me nami ngihamba kanje ngilokhu ngilalela lento engidepositwa ngisho uma kuvalwa le season phutwa mayivalwa le season seqalwa entsha la ne speed sala kufanele sale ngoba uma uNkulunkulu eqala into entsha ukunika ispeed saleyo season anganoma ngisho ngithi today is a new dawn a new season ilanga belike lashona namhlanje kuvele elinye ilanga kunamandla khona kunogcobo lwakhona ingakho igeneration yale season ayizukwenza njenge generation yale season endala uyabona kule season bonke abadlalayo bazo exposewa it's a new dawn a new season ispeed iska Elijah sidedelwa phezu kwabantu ababizelwe ukuba isolution ezayona basikhalile izolo besihamba nabo kodwa ababona ukuthi izinto seyiphendukile into ayiphendukile manje we are in a new season sihamba ngespeed esingafani nesayizolo and uma uzozama ukusivimba uzofa this season uthi uNkulunkulu do or die ingakho let me prophesy uzofa abantu mamdlamini bephethe ama mic angisho labantu bahlebayo nina nikhuluma izinto engingazazi ngabo bephila ubungcwele mina ngisho laba abaqashe ngepulpiti kodwa kanti emakhoneni abaphila ubungcwele uyothe ibamba imic njengenjoyelo kusho ukuthi it's a new dawn a new season akudlala umdlalo la this is not a game God is in business uNkulunkulu kala into entsha uNkulunkulu uqinisa amadolo ethu kamoya uNkulunkulu uqinisa izandla zethu kamoya ngoba this is the last season God is going to excel uNkulunkulu uzo excel. This is the generation angikwazi noma uyibheka phandle yini ngithi mina uwe le generation when you are the breed that the Lord is raising this season kusogijima wena uzogijima namaskazi angithi laba bebekhona ugaxa amaskazi. Do you know that some of our scars agaxwa ngamabomu abantu esasibathanda beyitshela kuzophela ngathi. I'm here to prophesy with your scars you will run like crazy with your yesterday. Yabona abantwana baIsrael uma beshawa zinyoka angaloma ngagijima nisifunde kancane bese siyavala mase ngifunda uJoel sesiyagoduka uvule lapho Numbers 21 verse 9 mhlawumbe noma ungawuvula wedwa usabuthizo nguyisa mfundisi ngiyabonga Numbers chapter 21 verse 9 mawuqeda ubuyele kuJoel 2 khona sizovala Ncwadi uNumeri chapter 21 verse 9 ku verse 9 kufundeka kanje ngegama lika Jesu. uMose wenza inyoka yethusi wayibeka ensikeni kwathi lapho inyoka imlumile umuntu uma ibheka inyoka yethusi wasinda. ekhona enye version yesiZulu lapha efonini yami ethi wathi uma ibheka umuntu waphila balunywe izinyoka
Kodwa the only solution they had is to look up baphile. Inyoka ifanga ningayenzi mistake ikhona. Ezinye sabaluma kodwa babheka phezulu. Athi uThembu wodumo babheka phezulu ubuso babo bakhanya. Ngoba uma usibona sisurvive kanje hayi ngoba inyoka zikho namanje isasidla kodwa imfihlo yokuphila ukubheka phezulu. Sibheka abathakathi behlangene ema-altari bebiza igama likaNokukhanya bethi akafe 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 ebese sibheka phezulu bese siyaphila siyaphila. Namhlanje ngizokutshela ngithi uyaphila uyaphila. Musu kuhlala ngathi awuphili uyaphila. Wena la udlule khona fe ngawufila kodwa uyaphila. Namhlanje ngifuna ukunithuma ngithi gijimani kodwa ke ngiqalela ngithi into yabenza kwathunyelwa inyoko mambishop ingoba babe complaina ngoNkulunkulu noMose. Ngizokutshela ngithi namhlanje khuluma nenhliziyo yakho uthi stop complaining. Ngiyaphila ngiyaphila. Scars or no scars ngiyaphila. Akamnandi nimelwe intombazana eyareshwa izandla eziwu4 abantu abahlukene. Uma ngithi 4 I mean 4 different people. Abanye bangirepe ehlala nami unyaka wonke umalume, abanye bangirepe 6 months behlala ekhaya kodwa ngiyaphila ngiyaphila. Khuluma nentombazane othi uma uyibheka kahle ngalweni nezika ngoba ngangihlala nerazor ngilo ngiyisika nje ngiphuze amaphilisi awu60 kodwa ngiyaphila ngiyaphila ngiyaphila. Ngizothi kuwena ngizokuyisho yonke le ndawo ngizothi kuwena uyaphila. Musu kuhambe ngathi sekuphelile ngawe. Namhlanje ngifuna ulungisa ispeed. There is a reason why usaphila. Ingoba izizwe ilinde wena. Ingoba kunabantu abalinde wena. eAfrika balinde wena. Ukuvuleka amagate. The east, the west, the north and the south of Africa kulindwe wena. Kwathunyelwa inyoka ukuze sikulume ukuze kufuthwe lento ephakathi kuwe. Ibe ngathi uyajima, ibe ngathi uyajima kwala kamoya. Bathi wathandaza kangaka, wafasta kangaka, kanti ulungisa ispeed. Shama mama mama hey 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 hey. Moya ingwele. Oh, la. Ay, zasluma. Zisasluma namanje. Usathi ukungena uhlangane nabanye ababizwe njengawe. Ibe ngazuthi uyanuka. Bakubheke phansi bakubheke phezulu. Akanamonto lo. Akaphumeleli lo. Babiziwe bahamba nababizwe njengabo abakuyi-status zabo. Mangena wena ngathi ungena nephunga. Ayikulungile. Ayiluma nyoka. Mina ngilungisa ispeed. Amehla amabheke phezulu. Ngoba kuna generation engeke iphile mina ngingalunywa ngazinyoka. Lela ngivale. Namhlanje ngizothi kini kuna generation evuswa uNkulunkulu. Hey bayibazi mani. Bayibazi uma ngase kumbhula imiqolo yabo yakamoya. Ayikho into abangashawanga ngayo. Bashawe ngamasaha, bashawa abathakathi baphonsa. Sasa sathakathwa nabazalwana abasindisiwe. Sisathi sivike ngaphandle. Abantu abazalwana ndiyangizwa yini? Lungisa ispeed. Generation yakhe kulindile.
generation waiting for you. Yazi futhi ngizuma incela athi nginitshele, you won't struggle. You won't struggle. Ngoba usudlulile kwindawo yokuthestwa. Usungena endaweni yokugijima. La uthi mayinqele la nizodlula khona kuyosala umaka. Let me prophesy. Uthi ugcobo oluphezulu kwenu lunjenge volcano. Uma ike yaqhuma ivolcano la lidlula khona kubonakala ngezindlu ibhidlika. Hayi ngivumeleni ngikhuluma nomuntu lana. The anointing upon you is like a volcano. Angani wena uhlala nomlilo oqothulayo. Ingakho ugcobo lukwena. There is a realm that the Lord has opened up, and that realm is called the realm of fire. Uthi uNkulunkulu, I am calling you out to a new season. Uthi into zobonakala ngayo umlilo. Uthi la ugijima khona bazobuzana ubani lo gijimile. Indaba ubuza ngibona umaka. La edlule khona abathakathi bayaphela endaweni. La edlule khona igebengu ziyaphela endaweni. La edlule khona. Let me prophesy. Si generation engadinga ukunyathela igoli lonke. Unyathela iphisa encane yegoli. Uyayazi ivolcano wena. Ebese umsi womlilo ukhonzuma iGauteng yonke. We are a generation that takes over territories. Umemeza ulele bed neThekwini. Uthi ngegama lika Jesu eCape Town. Ikhukhula ngiyayithulisa. Kusho ukuthi sekumemeza umuntu ohamba kwisizini ngespeed sika. Yiza mama. Come. Funda uJoel, ufuna uze neBhayibheli. Uzoyifunda la eceleni kwami sengiyagoduka. This is a prophetic declaration. Nginibamba inyawo manje. Nibamba inyawo manje. Ukwazi ukuma ume ngazo. Inyawo uma ungakwazi uhlale phansi kulungile. Abanye bazozwa umlilo ugijima emzimbeni as we prophesy. Niyeke lento yokukholwa abaprofeti bengaprofeti ngezwi. Yeah, this is what is called a prophetic word. Elanga ngiyaza nje sizoxoxa abaprofeti ingahlahla abaprofeti. Hayi lento esisididile egcwele umhlaba. Funda uJoel chapter 2 verse 4. Ngifuna ufunde ngathi uyaqala uyagcina uprofetayo manje. Uprofeta phezu komzimba kaKristu. Noma uhleli phansi phakamisa izandla kunefu elehla phezu kwale hall manje. Allow me to prophesy ngoduke. Na uthi ngimoyingcwele ngivusa ama dimension unlockers, which means ngibathemba nomzamo ngibathemba ngokuthi la efika khona khuluma nawe la nifika khona make kwafika wena uvula i-dimension. Abanye bethu bama midwife avula ama dimensions. La ufika khona noma ungadlula ngengalo umuntu usuka from another dimension to another dimension. Ngicela nizwe lento, I'm very prophetic right now. Ngiyabonga ukuthi yathesha. Uyilalele ngelinye ilanga ngoba uzothi uyibona uNkulunkulu eyenza bese uyangikhumbula. Ngifuna uma senimbona uNkulunkulu eyenza ningikhumbule umuntu kaNkulunkulu. uNkulunkulu uvusa inhlobo entsha yabantu. Ingathi yahlanya ekhanda. Ngoba la uNkulunkulu athi gijima khona bayagijima. Ababuzi ipasi, ababuzi special. Ababuzi sohamba ngani. Izobafica endleleni behamba leyo nto. Ababuza uthi imali ngizoyithathaphi. Matha uNkulunkulu ushona kwaZulu washona kwaZulu. Athi uthangiye uzobona wenza njani. Thangiye uzobona wenza njani. Uthi uNkulunkulu indlela abamthambe ngayo uNkulunkulu kanti lapha enyathela khona. Enye into nina aniyenzi into uNkulunkulu athi yenzeni khona into ekuthiwa ngimthathise manje. Ngoba ubhizi usabala ukuthi i-account yakhe inamalini.
kanti unyawo lakho umalike la nyathela imali iqhuma la emhlabeni idinga unyawo lomuntu othunyiwe ukuthi anyathele endaweni make wanyathela uJehova uElijah wayengazi ukuthi amagwaba bazomupha inyama walalela wahamba wayehlane ukube wohlala naye endleleni umbuzo ukuthi uthembeni wayezothi angasi ebese uyamhleka ukuthi uyahlanya wena kanti inkinga uma sesibheke kuye ingqondo zethu ziyafa ebese kutshala umqondo wakhe asenze sikuthandayo senza kusho dimension unlockers la uma ke wafika esontweni noma ngathi ufike kuliphi isonto noma ngathiwa yisonto elikade lagcina umlilo kaNkulunkulu make kwangena yena kuyaqala kuvutha umlilo esontweni bayishaya isifuba ama worshipers enizwile ngahlabelela kwehla umlilo madoda mina ngihamba noNkulunkulu kanti bekuhlela isalikazi lapha ya ebesiqala ungena kanti sithunyiwe bathiwa nalowo mlilo mawuvutha bathiwa gijima uyavuthisa umlilo sangena isalikazi sahlala phansi sathi ehla moya oyi ncwele usigelele lalela wahlala bamemezwa ngabonwayo eshalo phansi lokuqhumqhu mana kata ikhona khayata yama intombazane iphuma esonweni yahlabelela umhlabelelo wehla uNkulunkulu ngoba ke siphukuphuku thina ayishaya isifuba athi mina owehlisa uThixo kanti bekune dimension unlocker ebithunyelwe ukuzovula amazulu hayi ngenxa yakhe ngenxa yabantu fanele niyazi lento uNkulunkulu uyabathanda abantu bakhe ngiyawuza umlilo uyehla manje ngifuna ube ready abanye bazaza umlilo ugijima emqala amakashavula amehlo abanye bazaza umlilo ezandleni as I keep talking uzaza umlilo ngoba uthekima uNkulunkulu abanye bazaza umlilo babamba lapha enyaweni ngiyayazi ke leyo ke ngibamba ngise Cape Town ngashwela ngihleli phansi idehle phansi for 2 hours. There's that kind of fire that the Lord is releasing today. Uzogijima kule dimension uNkulunkulu akufaka kuyona. Wena ubuyitshela ukuthi uyabulawa kanti usungena endaweni entsha. Ungena endaweni entsha. Ungena endaweni entsha. Gijima. The devil is in trouble. Oh no. Oh no. Oh no. If there are prophetic worshippers, or if nama prophetic worshippers, nama prophetic instrumentals, ngifuna ibambe position yakho la ukhona. Sishintsha ama dimensions manje. Masingena sizungena ngemzimba yethu. Ayongcwele. Ngiyabazwela abayitshela ukuthi bayakwazi abangakwazi ukuhlukanisa phakathi kweranking yakamoya nawe bazothi uyayitshela ngoba khona izinto abazothi beyixoxa usukume kamnandi uphume ngoba i-dimension oyakuyona ayikudingi ukukhuluma lezo zinto khona ngithunywe kuyena namhlanje ungayikude nganoma ungahlala lana ungayikude cause njengoba mina ngikhuluma khona yehlela phezulu kwakho ucobo namandla ngathi ngingamnika isihlala hlale la ngasuka la ipodium funda mntakama uqala ku verse 4 ufunde kakhulu uhambe nami
ungaphamisa izandla wena nomhleli phansi uyiphakamise. Joel chapter 2 verse 4. Una. Isimo sabo sinjengesimo samahashi. Bagijima njengamahashi. Baqabashiya ngomsindo wezinqola eziqongweni zezintaba. Awuphinde futhi. Baqabashiya ngomsindo wezinqola. Eqaleni ngifuna ufunde kancane. Verse 4. Yes. Isimo sabo sinjengesimo samahashi. Ngizwe. Ngifuna uyibone lento ngeso la kamoya. This is what is happening now. uNkulunkulu is raising a generation. Isimo sabo sinjengesimo samahashi. Okusho ukuthi mfowethu Dlamini abawona amahashi. They are not horses, but isimo sabo sinjengesimo samahashi. Ngifuna ungayikhi wrong lento. Akakhulumi ngobuso babo. Ukhuluma ngamandla. Ukhuluma ngespeed. Sehash. Ufuna umfunda iBhayibheli umlaleli mancane uthini. Akasho ukuthi ebusweni banjengamahashi, but he's speaking about the speed and the strength of ihash lempi. Uthi isimo sabo sinjengesamahashi. 2, ukhuluma ngokubizwa kwehashi libizelwe lasethwa apart for war and battle. Uthi banjengamahashi empi. Simo sabo, they are ready for war. This is the generation that the Lord is raising. Abanye bavusa namhlanje ngikhuluma, it's happening. Qhubeka ma. Bagijima njengabamahashi. Bagijima, lesingisi lithi they run like war horses. Speed sabo singathe esamahashi empi. uElijah nemkhumbula ubopha ukhalo imekhe abopha ibhandi abese eyakahaba ethi ayigijima ndoda yeza imvula. I see the rain is coming. Uma ufunda ngaphezulu kuthiwa amafa isehlangana wayesathi ngiyawuzwa umdumo wemvula. I stand as a prophet and I hear the sound of rain. I hear the sound of rain. I hear the sound of rain. Angikwazi wena uzwa umsindo wani. Mina ngizwa umsindo wemvula sengiyagoduka mina. Ngizwa umsindo wemvula. Ungadidi ukuthi amnyama amafu. Uma emnyama amafu abantu bacabanga ukuthi sekuyabheda. I am here to prophesy. Konke okubonayo mawubona abantu bemodela benquna emgwaqeni amafu asemnyama. Mawubona ubulili buthandana bodwa amafu asemnyama. Mawubona amanyala engena endlini kaJehova asemnyama amafu. Wena hashi lungisa ukugijima ngoba lokho kusho ukuthi kunenhlobo yespeed amazulu asidedela phezu kwethu. No weapon formed against us shall prosper. Asigijima kunormal nokuordinary, sigijima njengamahashi atrainelwe impi. Let me rephrase that. uElijah ikhehla lagijima lashiya amahashi empi. Aye inkosi minikwa amahashi yayithenjwa ngamahashi amahle well trained anamandla. Kodwa wabonakala indoda ephethe imehlo, yabonakala ikhehla ligijima noThixo lithi gijima yazi imvula. Lathatha uposition. I am here to prophesy. Take your position. Take your position. Take your position. Yeka indaba akusezona zakho. Take your position. Bayeka ohleba ngaba kusibona bakho. Take your position. I hear the sound of rain. I hear the sound of rain. Take your position. Ungasali. See. Ungasali. Masali ngoba sizogijima thina wena uzosala ubhizi ucomplain ngilambile akukho ukudla wena gijima ukudla kungekho gijima ifridge li empty gijima ingane yakhe idla ama drugs practice emthandazweni ukushintsha into ayithandazayo nawe mawungena altar uyabalisa akawungena uthi uNkulunkulu ufuna ngenzeni. What do you want me to do in this season and this time?
ufuna ngenzeni ngiyababona abanqunu mina ufuna ngenzeni thema ngimbuza uMancele wathi gijima uyabatshela ukuthi umlilo usufikile abathatha iposition ubatshela ukuthi ngifuna igeneration engeze ukuvela kanje ezocasha kuvele mina yona ithatha iposition ilamasana ngifuna igeneration ezocasha edolweni iyahaya helahaya bathi uNkulunkulu ngigcwalise ngamandla uNkulunkulu ngilungisela lesizini uNkulunkulu ngicela ukugijima kulesizini ngicela ungiphe inkazimulo ngikubona konke obunye ayimi imonto azimi izindlu abama bayeni ngicela uqobo wakho uthi uNkulunkulu niyicela zonke ezinye izinto kodwa ningiceli mina Hashimayasa, Akatayasa. What I want a generation that will hide. Eleheya kaya. Kuvele mina, bafe bona. Kuvele mina. Sengiyavala uthi angikwazi ukunithemba ngalesi speed sengiyavala ngoba niyathanda ukuvela uthi noma sengifuna ukuvela ngibanga nani ngibanga nawe ububizwe yimina ufuna igama lakho lidume ucindezelela igama ilaya uthi ke Mancele ngiyagcina nini ukuthi uma nibingelela kuthiwa sibingelela uSisikhanyo isicaka sikaNkuluNkulu ufuna kuthiwa prophet uma ngakubingelelanga ST ukhubeke uthi inkinga yakho uyathanda ukuvela mina ngisabonakala uthi qashe altar ize ngigcwalise ngamandla bese uyagijima qhubeka ma sesiyavala mawusuvumile ukufa mana mama mama na generation yavuswa namhlanje angizelanga nina nonke vele kodwa ngizele bona bayawezwa amandla amoyingcwele manje they feel the presence of God na how boy ezumancele lethi vumani nginigcwalise ngalamandla funda sithandwa sami baqabashiya ngomsindo wezinqola esiqongweni zezintaba lalela abagijima eindaweni la bebukwa khona beshayelwa izandla bazwakala ngomsindo weinqola la befika khona namkhumbula uElijah walandwa yini walandwa inqola yomlilo uthi Mancele bagijima ngespeed sika Elijah mangikhuluma ngespeed sika Elijah ngikhuluma ngenkathi egijima nehash kodwa ngikhuluma naye selandwa yihash amahash nenqola yomlilo kuthiwa yamlanda yamthatha in a twinkle of an eye he was gone uthi uNkulunkulu kunabantu engibathembe uma beqhamuka kuzwakala inqola zomlilo akuzwakali bona akabonakala ukhanyo abanye baze balikhohlwa igama lakhe kodwa bakhumbula ukuthi sikhuluma ngalo baba othi uma efika endaweni ishosha isukume sikhuluma ngalendoda kaNkulunkulu ethi mikhuluma ibhodla umlilo sikhuluma ngalo mama asilazi kahle igama lakhe kodwa siyazi ukuthi ukhwelwa amazulu siyazi ukuthi ugitshelwa amazulu ayibo ikhona yini generation ethi uNkulunkulu sicela ukugitshelwa uwe hayi amagama ethu hayi ingcebo yethu not our academics but sicela ukugitshelwa uwe we are tired of abantu besitshela ukuthi bafunde kangakanani engaba sitshela ngoJesu uvuswa abantu abazwakala ngomlilo
kwenzakala ngomlilo uma kuqhamuka bona kuzwakala amahosha ethi khaqa kubonakala umlilo kubonakala amazulu ehlele emhlabeni God usukumisa uvusa igeneration yomlilo mabehamba akuhambi bona bafile baphela nya sekuphila uKristu kubo athi uPaul kusesimo ophilayo kodwa uKristu ophila kimi la bevela khona kuvela umlilo la behlabelela khona kuhlabelela umlilo la beshumayela khona kushumayela umlilo la bekhuluma khona kukhuluma umlilo imlomo yabo ibhodla umlilo imzimba yabo ibhodla umlilo ushakaphaka ethaka funda sigodo njengokuqhaqhoza kwelangabi lomlilo elidla amabibi njengabantu abanamandla bazwanga phinda usho kancane njengokuqhaqhoza kwelangabi lomlilo elidla amabibi nanjengabantu abanamandla abahlalela ukulwa lalela angikwazi ufunani wena uNkulunkulu mina ngifuna lo mlilo I want this fire angikwazi ufunani mina ngifuna lo mlilo uthi njengani ufunda sisi njengokuqhaqhoza kwelangabi lomlilo elidla amabibi lalela uthe mina kuwo wonke amalungu omzimba wakhe uphuma umlilo udla amabibi awuzukusho uzoma awuzukustrugglisha uzoma bese kuphuma umlilo ubone okade bathembile bephuma ngomnyango ngake ngathi ngiyashumela endaweni indoda edumile eThekwini yayihlelela ngaphambili babu ST ngathi mangithatha kade ihleli kushumela abanye ngathi mangithi uyingcwele baba yangayibona ihlala kanti sengiyazi ukuthi ayona eyombuso ngathi uyingcwele baba ngathi ngiyayibona yasukuma ngathi ishiswa izinto ezinyaweni ngiqala ukubona indoda eyisidudla igijima lela hlobo yagijima yophuma ngomnyango othi kumoya ingcwele siphelile isikhathi sokuthi nihambe ngathi angikho kini funda masiva verse 6 phambi kwabo abantu bayathuthumela bonke ubuso buyaphaphatheka awuzu kubasabisa ngokuthi ufunde kangakanani umlilo okuwe uwona ozokhulumela iwona ozofakaza ngawe ngoku no standard 10 kodwa umlilo kuwe uzofakaza ngawe the fire will talk for itself qhubeka ma bagijima njengamaqhawe bakhola ezingangeni njengamadoda empi bishop bagijima njengamaqhawe abakanqobi kodwa bagijimiswa kwamaqhawe sesiyavala bagijima njengamaqhawe banqobile ngoku benganqobanga ngoku inyoka zibadla kodwa bagijima qafaza onyaweni uthi nje uthinta uthi qafaza baba qafaza inyoka abami belokhu bebheke phezulu uyingcwele akekho njengawe akekho ngafaniswa nawe qafaza bathi bafika la bayaqhafaza baphinde bagijima abanandaba ukuthi abantu bathini sengiyavala inkinga yabo ukuthi umoya ingcwele usashiya bayagijima wagijima kangaka sikubona uyahlupheka it's no longer about indlu yami it's about what he said uthi angigijime wathi umhlaba ungowakhe nokugcwala kwawo wathi shumayela ngami batshela ukuthi uJesu uyaphilisa uJesu ungcwele uJesu unamandla uJesu uyaphila awunamonto ugijima ngamatekisi abefundisa abavangeli banezimoto
imoto mingifica iyangifica kodwa mina ngifuna uNkulunkulu and his righteousness and all shall be added. Anginandaba ukuthi isimo sami sithini kodwa I am running the race. Phakamume ngenyawo. Running the race. Funda sivale. Phakamisa izandla. Bagijima njengamaqhawe bekhona ezingangeni njengamadoda empi. Behamba kube yilowo nalowo ngendlela yakhe. Abaphambanisi izindlela zabo. Phamisa izandla uvala amehlo singathandazi. This is the end of the prophecy. Agavumanga unyawo lami lushele. Hayi ungahlali phansi asitaqede. Sesizofunda lokugcina. Phamisa izandla. Agavumanga unyawo lami, yawo lami, yawo lami. Lushele. Phakamisa izandla kakhulu uvala amehlo. Nanka amandla ehla phezu kwehall yase Springs. Nanka amandla ume khona ama-asha ngivulela amehlo ngoba kunabantu la abakhethwa uNkulunkulu. Uthi uma ngicela ngiyasiphikela bona, ngiyayikhethela bona, ngiyayikhethela bona, ngiyayikhethela bona, ngiyayikhethela bona. Uthi I will change the way they look. I will change the way they look. Uma nibagcine izolo bedelelekile basobhani phakathi entweni engayilutho ngivusa into ewutho. Phakathi entweni engenagama ngivusa into enegama. Phakathi lapho engicabanga ukuthi angihlali khona uthi ngibukeni ngihlala kuye, ngibukeni ngimsebenzisa, ngibukeni ngigijima ngaye, ngigoqa umhlaba wonke. Uthi ngibukeni ngisebenzisa isitsha sami. Uthi isitsha sami lesi engizikhethele sona, isitsha sami lesi nangamandla engizikhethele sona. Isitsha sami lesi engizikhethele sona, isitsha sami, isitsha sami, isitsha sami, isitsha sami, isitsha sami. Ama-asha angazi ngicela ningiphosele bona. Isitsha sami lesi engizikhethele sona, isitsha sami lesi, isitsha sami lesi engizikhethele sona. Come on, lift your hands up. Kunamandla gijima la ima passage. Yeah. Uthi uNkulunkulu ngiyeke ekhanya ngiyabathinta manje. Uthi ngiyabathinta. Uthi laba bayihambela kwilane yabo. Abahambe bedusha abanye kuma lanes abo. Sitsha sikaNkulunkulu thatha nangamandla. Thatha nangamandla ashasivulana amehlo. Thatha nanka amandla. Touch, Holy Spirit. Touch them, Holy Spirit. Moya lo ingcwele, touch. Oh, touch, Holy Ghost. Na babakho Asheya. Tata
Phakamisa izandla. Phakamisa izandla. Hey, musukuphuma kule ndawo esikuyona asekho la emhlabeni manje. We are in another dimension. We just shifted. If you did not see it, usele asekho emhlabeni sesikwenye dimension. Khuphuka nami, khuphuka nami, khuphuka nami. Ascend with me. Ascend with me. Come on, ascend with me. Sesikwenye level. Sesikwenye level yokudobo namandla nomlilo. Ithathe nanka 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 nanka. Uthi ngizoshiwa iflight uthi uManqala ngintshela ukuthi wena izakhe izandla kuzovuka abafile. Phakamisa izandla awuyekanga ukuyiphakamisa noma uhleli phansi. Khona bazoza umlilo khona there is a few nizoza nisha izandla manje. Phakamisa izandla kakhulu. Laba uthi uNkulunkulu ngibabizela ukubeka izandla kwabagulayo. Uthi bayobeka izandla bayokhipha amademoni. Nabo. Uzoza umlilo ugijima ezandleni zakho manje. Touch Holy Spirit. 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 Uthi uManqala izandla zakho ayibizelwanga ukuthinta into engcolile. Wena uzobeka izandla kwabagulayo baphile. Iphakamise musukuyigqoqa, iphakamise noma izikushisa. Iphakamise. Ngicela ama-asha letheleni nangumama, she's one of them. Abanye zobezo behayiza manje besha. Izandla zibashisa. Abanye izandla bazohluleka nokuyiphakamisa bayasha. Udobo is too much for them. Bring her to me. Asha zivulana amehlo. Man babona bethi izandla besha balethe ngibingi babeka izandla. Nabona besha izandla. Bring her Asha, bring her to me. She's one of them. Nizobabona bayasha izandla. Nizobabona basha izandla. Nizobabona bahlukile kunabanye. Nangumlilo uhlala phezu kwakho. Oh, imemva kwakhe shasha. Nangamandla naka hlala phezu kwakho mama. Tata. In your old age you will see miracles. Izandla ziyovusa abafi. Izandla ziyovusa abafi. Uthi qhubekani niphakamisa izandla khona omunye osele lapha ashazi ningulela amehlo. Khona osele lapha. If you know uwe ngivela uyizele wena ngikubeka izandla. Quickly gijima uze phambili uma wazi wena. Ungaze uwe usesihlalweni. Uthi uManqala ukuphe he has gifted and called you as a prophetic intercessor. Intercessor prophetaya elibona izinto. Nginamanga. Phamisa izandla. You will see miracles in the old age. Thatha nangamandla. Sesiyavala. Angazi izinto ezodlule kuzona ekwenze wakhohlwa ukuthi ubizwe uNkulunkulu. uManqala uyayivusa lento. Nangamandla naka. Ashasa. Mbekani phansi bantu abami. Ahambe ezulwini ayolungiselelwa ukugijima. Phamisa izandla. Akavumanga. Unyawo la. Nishalo phansi manibheka. Ashasa. Hamsani izandla. Okay. Angizi ukumbiza lo aze ngaphambili. But ngifuna ngiphakamisa izandla ngivala amehlo.
Ngicela nehlise kancane mfethu. Aniphakamisa izandla wonke umuntu avala amehlo. There is a man here who's called by God. You don't have to come now. A prophecy is not meant to kuhlaza umuntu. But your best challenge has been your wife. She challenged you in such a way that you doubt ezinye zezinto uNkulunkulu athe ukubizele zona. I don't know who you are. Do not come now. Can you lift your hands, all of you? Uvala amehlo. Uthi umoya ongcwele, he is giving you divine strength. Usethi umoya ongcwele ngikutshele ngikhuluma nalomuntu wesilisa ukuthi thandaza ngaye. Don't fight. You are not even a man of many words. That's what the Lord is saying. Thandaza ngaye. Uthi uNkulunkulu ngizomvakashela njengoba ngavakashela uZakhariya ngemeko kaElizabeth. Uthi njengoba ngavakashela uJoseph esemlahla uMaria ngemeko kaMaria, I will visit your wife. Uthi izinto engakuthi zenze sukuma uzenze. uNkulunkulu ngikutshela ukuthi sukuma uzenze. Isikhathi sihambile. Ngithembe wena. Says the Lord. Phamisa izandla ngidlulile kuyena. Ngifuna ukuxila. Akavumanga. If you are called by God, ngicela ume ngenyawo la ukhona nalabo abamile ubeke izandla esifubeni omunye asibeke esiswini. Laba abantu engibabiza njengamanje uthi uNkulunkulu, today you are giving birth. Vala amehlo sonke, you are giving birth. A giving birth. A giving birth. As the woman of God pushes her child, you are pushing with her. Are pushing with her. Beka isandla lapha esibelethweni sakho uyazama namhlanje. Uthi umoya ongcwele, push. Push. Uthi ngiyazi ukuthi inyoka zikushaye waze wayikhohle ukuthi ubani. Uthi uNkulunkulu ngikutshele ukuthi uyilo ngimbizile olindwe umhlaba. Push. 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 Njengamanje uthi umoya ongcwele ngibona omunye wabantu abala. If you want to come, you can come. If not, don't. Continue to raise your hand. You've been trying to push. Uyitshela ukuthi isizini yakho kodwa izinto zonke zibe against you. Ubusudoubt nokudoubt ukuthi uNkulunkulu ukubizele lento. Unama, if you want to come, really come now. Let me pray for you. Ubusudoubt nokudoubt ukuthi God called you for this. Uthi uNkulunkulu ngikutshela ukuthi today is the day you are pushing. Akekho yedwa. Masama. Nahayana. Fundisi push. Push mtakama push. Push sis. Ashazini bagade. Push. Babla abanye bawuthu abahleli phansi enhlaleleni gijimani ngizobajoyina. We are pushing. I stand as a heavenly midwife. Everything is against you. Everything is against you. But God is saying push. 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 Ashazin Bagat. Because right now they are giving birth. Push. The vision is Odlumhlaba. Push. Lento uNkulunkulu akuphathise yona eyabantu bonke eyomhlaba wonke. Push. Naka push ngegama lika Jesu. Yo. Umhlaba ukulindile. The world is waiting for you. Push. Uthi umoya ongcwele, I'm giving you strength
No one can stand before you. No obstacle can stand before you. Ma, come and lay hands upon them quickly. Ulibabeka izandla ubathi thatha. Unyawo lami lushele. Akavumanga, akavumanga. Akavumanga. Unyawo lami lushele. Asiphamise izandla sime ngenyawo sivale. Owenzile Zulu nawo lo mhlaba. Phamise izandla sivale. I want us to pray. Mrs. Nxa isikhathi I'm closing. Mhlawumbe ngelanga. Lo okudala ebaseyingozini zemonto. Dala your family ingathi demon lomndeni. Ngicela ngibone after church ungijahe angimontweni. I need to break that. I'm not going to call you forward because of time. Literally isikhathi samdala sidlule. Lekufanele ayokwenza aye theater ngibone. God has healed you. Siphamise izandla sifana. Ukhona lohlulwa idemon likagwayi. Ungibone, I'm going to pray for you. Eliphinde likuhluphe. You are so anointed for that. Tuma ingcolo ugcobo ningi kuwe ingakho amademon ekuhlupha ngaleli demon. Cela laba nhlobo abazana abathathu bangibambe mangiphuma so that I pray for them. Phamise izandla sivale. Ifuna usho lomthandazo emva kwami. Thani Nkosi uJesu. Everyone in this house. Nkosi uJesu. Yithi laba. If you can. Thank you. Yithi laba. I want you to say it on top of your voice. Njengamanje we are in the new dawn. Wavala amehlo ngifuna uyibone lento engikhuluma ngayo. Singene kwisizini entsha. We are prophetically declaring ourselves in the realm of fire in a new dimension. Ithina laba moya engcwele. Indlu yonke ishemva kwami. Mawufuna umuntu ozomsebenzisa. Thuma mina. Ashamakaya. Minda hata papa ya tete. Etete tete tete. Etete tete tete. Etete tete tete. Etete tete tete. Nkosi uJesu. Mawufuna isizukulwane. Ozosethemba. Even when persecution is released upon us, we will not shut down. We will not shut up. Angeke suvala umlomo. Noma bangasikhomba ngezibhamu. Noma bangasikhomba ngemmese. Sizokhetha wena. Sizogijima nawe. Sizoshumayela ngawe. Asizukuthola. Ula kaka ala aya
aya, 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 oh, oh. Phamisa izandla sisho kokugcina. Moya oyingcwele. Isho kakhulu moya oyingcwele. Moya oyingcwele. Mawufuna isitsha. Ozosigcwalisa. I'm available. Aria, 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 ayosho kokugcina ngihlale phansi ngizonika uBishop uButheleza Thandaza phamsi izandla kokugcina thani Nkosi uJesu ngiyancama impilo yami umndeni wami gogo wami ukuze wena wedwa uphakanyiswe ikharada hallelujah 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 phakamisa izandla kokugcina iza umuntu kaNkulunkulu sesifakele phakamisa izandla thani moya oyingcwele I make a covenant. I make a covenant to walk with you all the days of my life. Naba moya engcwele naba moya engcwele naba ibo naba moya engcwele naba moya engcwele naba.
uNkulunkulu phezulu, uNkulunkulu phansi emhlabeni, nangaphansi emathunjini omhlaba ukhona. Ezulwini bathi ungcwele, nasemhlabeni inkosi sithi ungcwele ntambama. Udumo lonke lukufanele, nezibongo zonke zingezakho. Wena wedwa ufanelwe udumo. Thatha udumo baba wethu onamandla onke, siyakuthanda. Hayi ubani onjengawe, ubani olingana nawe, ubani ongathi wena wenzani. uNkulunkulu ongcwele siyazehlisa phambi kobuso bakho, ngoba phakathi kwethu akekho ngangawe. Sikunikeza udumo uNkulunkulu, sikunikeza izibongo dwala lethu. Hlele esihlalweni sakho sobukhosi, nwele zakho zinjengoboya bezimvu, ubhincile ibhande legolide, inyawo zakho zinjengetshe lejasipi. Ubani ofana nawe Nkosi, wena ogibela amafu njengenqola? Hayi siyakhahlela uNkulunkulu, ubani onjengawe, engathi umoya kaNkulunkulu ungehla udabula amafuze kule ndawo. Thinte loya, uthinte loya, uthinte naloya. Baba ongcwele bakhona abanye la bebethi beze kuyiservice, kanti abazi ukuthi wena ubune appointment nabo namhlanje. Baba ongcwele, usher them to their destination, usher them to your purpose, in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. We thank you, Lord, with the maid servant that you have used in this place, the prophetess omgcobile ngamandla. We cover her ngelangabi lomlilo nangenkazimulo kubo muba angamtholi ukumngcolisa. Baba mthwala sahamba njengamanje egameni lika Jesu, sithumela ingelosi ezizomvikela azafikela yakhona. Mphakamisa umkhulise ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We bless you, Lord, and we thank you. Amen. Phefumulo wami ophelelaphi ngezinhlungu salo omhlaba. Ilanga lami seliyashona, Nkosi yami, nguwe owaziyo. Ngiyacela abazalwane sime ngeinyawo sonke. Ilanga lami sime nje ngeinyawo sonke. Nkosi yami, Nkosi yami, Mprofeti uNkosi, uma uNkulunkulu esekhulumile wawenza umsebenzi, akube kusakhulumeka. Bazalwane, ake sihlwanyele kulezwi eliphume kule ndawo. Hallelujah. There's a prophetic word and I can attest. Hallelujah. Some of the things she was speaking, she was even addressing myself. Hallelujah. Siyabingelela bazalwane, usobaba ekhaya, abafundisi bonke, nosingaye usisi Nomzamo nenhlanganiso yonke. Sanibonani bazalwane. Asiyeni ke emakhikini ethu bazalwane, sizonikela. Hallelujah. Ngeke ubusiseke kangaka bese uyaphuma ungakanikeli. Hallelujah.
Amen. Angihambi ngedwa abazalwane, ukhona umama wakwami la. Isiphithiphithi sami lesi. Hallelujah. Yeah, i-confusion yami ne-happiness yami le bazalwane. Hallelujah. I-sweetness yami. Hallelujah. Ukhona ke bazalwane, nawe uyoba umamfundisi ngelinye ilanga uzojwayela ukuthi bakubingelele ngalendlela. Ngiyambingelela umama, amen, anje isandla bambone. Ngenxa yokuthi ngibonile nomprofeti la ashumayela naye nesithandwa sakhe, manje nami ngithi angivele ukuthi hayi nami ukhono wami. Hallelujah. Amen. Sibonge kakhulu prophetess Khanyo. Hallelujah. uNkulunkulu makasibusisele yena bazalwane. Amen. Siyabonga nje kakhulu bangcwele. Asingasachithi isikhathi bathandekayo. Sivele nje angeke ngisavula verse mfundisi. Angisalivula verse. Sesiyahamba nje singene ezikhwameni zethu sizonikela. Hallelujah. Ngoba akusasiza ukuthi sivule iverse ngoba uyazi ukuthi mosivele kumele unikele. Hallelujah. Sisupporte lo mbono. Hallelujah. And already abanye vele sebanikelile angithi. And vele the host of this event usevele ungenile bazalwane, ungenile uyabona. So ake simsuleni inyembezi ke bangcwele. Hallelujah. Ngoba so ungenile siyawazi lo msebenzi. Ayikho into ebhlungu njengokuthi siphume la sibuyele emakhaya sisho ukuthi bekukuhle, bekumnandi, kunama guest speakers amakhulu, size sifonelane ukuthi kodwa ubonile lapha ukuthi bekukuhle kangakanani. Amen. Kodwa lo host umsebenzi uthola usele nestress manje. So unomthwalo ukuthi manje ngizokwenza kanjani because kukhona izinto engakayibhadala. Hallelujah. Masikhona nje bazalwane sithi thina singasilula isandla sisetshenziswa uNkulunkulu ukuthi senze umsebenzi kaSisi Nomzamo ungabi ngumthwalo emahlombe akhe. So kuma uzofaka imbewu yakho la bese sikubonakala ukuthi uNkulunkulu usenza. Hayi angeke ngisavula iverse bazalwane. Thatha nje imbewu yakho ilethe la uzoyifaka la. Asashaya ngisho iculo asiculi ngoba ngifuna ukukubona ukuthi ufaka malini and angifuni into ezangiphazamisa. Hallelujah. Angifuni into ezangiphazamisa nje. Ibambe mfowethu, ngifuna ukubabona labantu. uJesu wayeme phambi kwasi sitsha lesikhathi banikela. Hallelujah. Ngiyabona bafama 100 rand lokuniza kahle bazalwane, imali ekhala yangakayiboni. Ngisabonele amaphepha kuphela. Hala uyangena bazalwane, nginikele ngephepha nami. Yingakho ngifuna abantu ukuthi banikele nabo ngephepha. Amen. Ngiyambona lo sesi uyalikhetha iphepha lapha. Ngiyambona uyalikhetha iphepha. Hayi ngiyabona bazalwane niza kahle. Ukuze sikhiphe lo mzalwane kule stress sokuthi abazalwane sebahambile. Yena phathwe istress. Hallelujah. Yabona lo gcobo lokunikelisa ke kushuthi selikhona ke kimi mfundisi Nkosi nami prophet ngiyabona ukuthi hayi ngiyasibona isitsha siyaphakama la. Hallelujah. Uma ongcolo uyangitshela ukuthi khona 100 rand esele lapha phansi kufuna ngabe ingena la. Hallelujah. Sithatha imali kaNkuluNkulu. Hallelujah. Sesikhonze kamnandi bazalwane, asifuni ukuthi lo mzalwane asale anenkinga. Hallelujah. Abafuna ke nokutransfera bazambona uSisi Nomzamo akhona ama numbers wakhe la you can transfer. Awuqedi ukunikela ngoba sesinikelela ngithi. Siyanikela nje bazalwane, zifundise ukuthi wenze njani unikele. Amen. Uthi uSawuli ngelinye ilanga siyomnikani umprofeti masifika lapha ngoba sinako. Uthi omunye khona amashakele esiwaphethe esizofika siwapresente kumprofeti bese uyakhuluma asho ukuthi imbongolo ingakuphi. Bazalwane ayikho indawo ebukela umuntu ukuthi akasebenzi.
siyamkela ukuthi umuntu akasebenzi, therefore siyam understanda ukuthi ngeke ayikhiphe imali ngoba akasebenzi. The very same person ongasebenzi unama data e320 i50 gig. Ugqoke kahle, unuka kahle. Futhi ugibelile wabhadala makezala. Kodwa mase kufanele ukuthi anikele imali akasanayo. Mawuphuma la ngaphandle kunama taxi ayahamba ayamuva, akekho noyiwani umuntu ozoma akhombe la ayakhona besiyama itaxi abese athi ku driver lalela mina angisebenzi kodwa ngiyafisa khona ukuthi ngiye etown but angisebenzi. And ngeke futhi uthole even nase Shoprite umuntu athatha izinto afaka inqola ibe ngaka bese ufika lapha ethilini afika chazele ikhesha lapha ukuthi mina ngenze njani. But the only place la khona sikwazi ukuthi uphume endlini ungakayilungisa imbewu oyofika uyibeke ealtar is the church. Yabo esontweni sesi understand kakhulu ngalendlela ukuthi isitha size sa take over kulo okufanele ukuthi ngabe uyabusiswa. Hallelujah. Because when you give, you provoke the anointing. Angithi bazalwane. And the anointing is provoked to release a blessing phezu kwakho. So now I'm teaching you ukuthi ngoba namhlanje is Saturday, kusasa uyahamba uyesontweni, lungisa noma u20 rand ozofika unikele enkonzweni kusasa nje. Hallelujah. Ilungise lento ukuthi wena mangabe uthola u350 wegrant, kulo 350 akube khona u40 rand mhlambe uthathe ama 10 uzonikela esontweni ukuze ungangeni kule category yabantu abathi benza njani abasebenzi. And God will bless you. Lento ufuna uyipractice ngokuthi ngisho uye ekhaya nalaba abasebenzayo bayakwenza lokho. Maka ekhaya uthola uye ekhaya uyobingelela ubaba ekhaya, ngithi abanye sihlala nabazali bethu. Uthola ukuthi uye ekhaya, mawufika ekhaya ufika awunawo amahloni ukuthi awuphethe lutho. Hallelujah. Mawufika lapha ekhaya uthola ukuthi vele bayakubona umuhle enuphetheke kahle la usebenza khona kodwa ayikho into oyiphethe. Iyenza leyo nto leyo ukuthi eminye iminyango yakho ingavuleki. Iyenza leyo nto ukuthi kube ne delay in terms of prosperity. Ayasivala. Asiphakame ngeenyawo ngicela umprofeti asibusisele umnikelo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Singama ngeenyawo bazalwane.